Khaya Nguthe TV, ngiyabingelela kuma viewers once again. Zokhuluma manje ngendaba ngiyazi ukuthi abantu abaningi mhlambe kuma viewers sebeke bezwa ngejele kunejele elila eSouth Africa, leli jele lise ndaweni ekuthiwa iKokstad, kuthiwa isebhongweni lelo jele. Angikuveze lokho mina ngikaze ngiye kulona, kodwa kunabantu abaningi ejele ekade ngihlala nabo abathathu abahanjiswa phambi kwami bayohlala 3 years ejele, bangifica ngisakone eWestville. Ijele nje kuxoxwayo ngalo kangangokuba uyabona umuse weWestville once wenza okuyicayana utshelwa ngalo nje ibhongweni, kuthiwa uyaya ebhongweni. Mhlambe ake ngixoxe ngale nto futhi nababukeli. I remember one day ejele khona la ngangisahlala eMaximum, khona la ekwake kwenzeka khona esinye isiphithiphithi. Angicabanga ukuthi it was 2020, ngesikhathi nje kuqala lezi zinto zama COVID. Kwakunalento yokuthi kwakune shortage yokudla ejele, kangangokuba sike sahlala sidla izinkwa for a long period of time. Udliwa isinkwa ekuseni, udliwa isinkwa uthola u10 slice emini, futhi uzodla u5 slice emini no5 slice ntambama, yabo 5 slices ntambama. Ukudla kungekho, kune shortage yokudla. Why? Ijele laseWestville alifani namanye amajele asemaplazini njengo khona ijele eSamarisburg, kuthiwa kuyatshalwa khona kwenziwani njengalawa koNewcastle kuthiwa yiVaterval, kuyatshalwa kwenziwa yonke, kunamajele anjalo kuthiwa kuyatshalwa kufuyiwe, uyabo leyo nto le iboshwa nje ayihlali, yabo kuyasetshenzwa, yabo. Westville ayinayo leyo nto, yabo. So uthola ukuthi manje sasino shortage yokudla. Themba kune shortage yokudla, kwahlangana iboshwa thizeni. Mina lento ngiyithola ngibuye emsebenzini, uyabo. Uma ngibuye emsebenzini, hawu kunodaba kucishwa iTV endlini. Yabona ke ukucisha iTV ayithi yacishwa ukuthi ibe off, kwehliswa ivolume. Once kwehliswa ivolume nje kuTV yathi usuyazi ke endlini ukuthi kune meeting inke. Uyokwenzeka le nto endlini, kube khona ama meeting kanjalo, ukuthi konke kufanele kukhulunywe ngayo endlini ethinta ije ithina njengendlu. Ehliswe kodwa ivolume, mayehliswa ivolume aqale kakhulu okhulumayo uthi hayi bafowethu la njoba sibona sinenkinga yokudla kanje sesidle izinkwa and obhlungu kakhulu lezi nkwa njengoba sesidle isikhathi eside kangaka nje, seqhamukana nezinkwa uthothi yibolile, yabona. Uma nithi niphinisele emuva kucaca ukuthi ngeke phela nje amaphoyisa azovela ukuthi kufuneke nidle. Isiboshwa ke nje ngeke uze kulalwe ejele, isiboshwa singanikwanga ukudla, yabo. Khona lokho kubheda kunjalo, kodwa nje kwenziwa sure ukuthi kufuneka sidlile, yabo. So ayikakhulunywa ke la endlini eyiwo futhi njengoba kune shortage yokudla kanje, futhi nalo mfethu okhulumayo umuntu nje okwazi ukukhuluma, yabo. And laba bantu uthothethe ukwethiwa wayigujwa kakhulu nje mfethu, odilika jela ababili eminyaka. So ayibeka indaba yakho ube ngathi yezwakala impela ukuthi kuzobhalwa incwadi kubhalela umphathi wejele eveza izikhalo zethu njengababoshwa. Sisalalele lokho kanti not ukuthi incwadi ilobe ekhuluma kanti ukuthi isazobhalwa.
usayibhalile bese yayifunda indlela eyibhalwe ngayo na mfethu yayikhuluma ngezinto vele ezenzakalayo but i-approach, you understand, yayingekho yinhle, yabo, approach yayingekho yinhle because why ngisho kanje ejele kunama structures, you understand, khona amaphoyisa agade sectionini, yabo, kulawo maphoyisa lawo khona usupervisor wawo osuke kuleyo section bese kuba khona ucaptain, umphathi wesection. So if ever ninezikhalo uyawuthothi izoqala kulamaphoyisa lawo, yabo, wona athathe ayise kusupervisor wawo. Supervisor wawo uma ukuthi akakwazi ukuyilungisa leyo nto ayithatha ayise kucaptain wesection, you understand. Uma ukuthi ucaptain wesection uyahluleka ukuyilungisa ayithatha ayidlulisele phambili kubaphathi, kuma SDs or direct, yabo. So ilonto ayizange ihanjiswe ngathi ngaleyo ndlela. Kwavela kwathiwa ndine incwadi yakho umphathi wejele cabanga iya ku head of prison ne, and i-approach yakho ngayizwa nami ukuthi ayica engathi, yabona. So ithi indaba uma ukuthi umphathi akafiki kule ncwadi, uma ukuthi umphathi akafiki ngeke sidle, yabona. Ngibona umeza athi ngeke zidle hayi abaphathi basiqhumela phezulu, yabona lonto. Ngempela kwasa ngakusasa incwadi engathi yayiswa ke kwaphatha ngazi ihamba kanjani. Kwathi ngasasa kwathiwa akusudliwa. Lesikhathi kuthiwa akusudliwa mina ke ngizokhuluma nje kanje iqiniso. Isikhathi singejele bengayingeni mina lezo zinto enjalo, yabo, ngoba into engayinothisa kakhulu ejele, uyabona, lezi zinto enjalo zondaba zokustrike nani igcina kuba khona abantu abagaxelayo, yabo, mhlawumbe kuthiwa obani ama-perpetrator, you understand. Uthothi uzogaxela ngaleyo ndlela ugcina usuyobhabhama yaphi kule ndawo esikhuluma ngayo sithi seBhongweni eKokstad, yabo. So akusikho ukuthi eKokstad uya ngoba nakho kuphela kunento eyenzile yicala. Kukhona abantu abayayo ngokuthi banegwebe ezinkulu. Uthothi iKokstad ifuna abantu kuthiwa ku-empty. Kokstad phela inkulu Bhongweni, kuthiwa kunezinto empty kudingeka abantu. Uthothi kuzothathwa abantu abanegwebe ezinkulu mhlawumbe from 18 years upwards, yabo, bazofika bahlala 3 years lapha babuye. So sihleze ke sisatshiswa ngalo nje ohlala wedwa lapha eKokstad ube umngani nephela, yabo, uma ukuthi nenza lento eniyenzayo, yabo. And umphathi wasewezwilo ngaleso sikhathi impela engathi wayitholana kakhulu nomphathi waseBhongweni, uyabona. Babe ne relationship impela ngoba hayi mekuthiwa ukhipha iBhongweni wayikhipha ngokusheshsha. So la into eyenzakalayo uma kulokuzwa kustrikela ukudla kekuseni ngesikhathi kuthiwa akudliwe, hayi mina ngivele ngithi hayi ngiphume nesitsha sami kuthiwa uzoya kodla kahamba yodla kasidayisi, ngivele ngiphume nokudla, ngiphume nesitsha sami, yabo. Bathi abaphoyisa hayi bona anidli nani la inamba ngihlale number 5 isi1 anidli ngithi mina ngiyadla ngithi endlini mhlambe saba u3 ezihamba zophaka ngithethe endlini mhlambe ngisuke ni over 50 endlini kodwa sahamba saba u3 kuphela. Ngabuya futhi iboshwa ezinye zangaba nankinga nje. Cha phela umuntu une-decision yakho uyayithathela, yabo. Ngathi mina ngeke ngize ngadli ngilambile nje, yabo, lo shona ngilanga, yabo, ngizokupaka sona leso sinkwa leso, hayi kungadliwa kanjani, kugcina kufika umphathi angithi akudliwe nezinye izindlu ayidlanga, hayi wafika umphathi ngiyakutshela sabizwa sonke oqale wazonza washaya istrategy lo mphathi, waqala ngenumber 1 wayibiza yodwa ikhiphela ngaphandle lapha sonke savalelwa sinezinye zonke izinto, wakhuluma nayo futhi wakhuluma wenza ngenumber 2 wenza ngenumber 3 wenza ngenumber 4 inumber 4 ekseni bayiseshile bavele bangena number 4 bezosesha ngathi bayitshela ukuthi incwadi ibhalwe number 4 wakhala nesibhaxa, yabo. So inumber 4 ibaselekile, yabo, lonto ngoba iyazi ukuthi incwadi kahle kahle iqhamuka enumber 5, yabo, kulento engidlala kuyona. Bashawa ke kanjalo beseshiwe ekseni, yazo babaselekile bafike lapha basho ukuthi hayi incwadi iqhamuka kanje sabizwa mesibizwa thina sabizwa sangabizwa sodwa sahlanganiswa naye number 4 thina siyitshela ukuthi endlini bayitshela ukuthi hayi sonke vele sizwilinye. Uma sifika lapha inumber 4 against team, yazo, ithi number 4 yeni ngihlala ngathi la lokhu sidlala onyuwana khona abantu ade badonsa phethu, yabo, basayeve no20 years sidlala onyuwana la, yazo, onyuwana laba bezana lezi zinto wara lahlekelwe izinto zethu abana sishesiwe sashawa thina mphathi,
yabo athi umphathi kanti kwenzekeni ubani owenze lento number 5 yabo sebeyaqala manje abantu bayagwajaza ngithi mina sekusukile ke lokho avela athi umphathi ayikho ke inkinga number 5 bene ngafuna ukuveza ukuthi ubani perpetrator owenze yonke lento number 5 phela iyambheka lo mjito owenze lento yabo lonto ngoba nabo bathi bayayibona ikhalo nani avela athi umphathi utshela amaphoyisa uthi tshela ukapteni wesection mphathi usibani ngicela qoqa amafayili wonke number 5 manje ebhongweni manje mfethu ngezwe ngimfoma same time ngiyathi uthi imadoda sengiyohlaliswa ngedwa ngento mina ngidlile nje mina ngihlangene nalento ngisho ngenhliziyo akukuthi ngisho phela ngimemezela wathi waqoqana amafayili avela wasukuma umuntu umfana athi sorry mphathi akuthina sonke lento thina sonke senze lento umuntu owenze lento uyazazi akavele wathi mfezeli phela ngamvezi nonke neCookstad manje ayikwacaka ukuthi avela vele lo mjito asukume umjito ke yabo unesibindi avela athi ayimi yes kodwa kweze ngaphambili waya phambili lapha wathi umuntu uyaqala uyakhuluma hayi boshwa zase number 4 hayi wasijwayela wena nyuwane azosijwayela wena nyuwane lo muntu ufike nini nangu lo muntu lo ufike nini ejele lo muntu yabona ke washo singaze sikubulala kuphela yebo wathi umphathi sidlala lo nyuwane lo muntu yabo awu nalabo bebe naye bakhona abanye bakwezinye izinto bebe orchestrate naye lento basukuma nabo baya lapha ngithethe bathathwa bayisho eCookstad yabo baba eCookstad kodwa nakhona emva kwesikhathi bathatha abaqala bohlaliswa emakhulu ukuthi eside isikhathi kwangathi sebeyabuwe wabuyisela ema sectionini nakho leso futhi kuyicala ukudobukudla cha yes ngisho ngithi usala ke icala because kahle kuyicala ukuthi siboshwa sikahle so nazo suke zikudubisa ukuthi suke ifuna kulalela ama concerns azo yabo so kahle njengoba kwenzeka kanje into umphathi embasela incwadi la itholile njoba ngisho ukuthi binane insult kuyona yabo nanokumdegrade nje njengomphathi lo muntu phela mfethu uyahlonishwa ngisho abasebenzi bakhe laba amanye amaphoyisa manje emakubhala incwadi kanje uyabo lo andibonakele namaphoyisa ayathi uthi iziboshwe azomsaba umphathi yabo so kwaba udaba nje mfethu onengancane ayibathathwe ngoba babuye basuke emakhulu wese babuye ema sectionini kancane kanti sekuzoqhamuka kwaqhamuka sekuthiwa bongweni bathathwa bonke bezobongweni ngoba bethathwa khona abanye kade behambile ngesikhathi bona yale kwabe kubuya lapha mfethu cabanga mfethu abafethu abahambe be right bengenankinga yes babuya mfethu bayahlanya straight yabo ngitshela ngokuhlanya kwangempela mina ngikhuluma ukuhlanya ukuthi umuntu engathi uphazamisele ukuhlanya straight yabo abanye babo uthi uyabona akahlanye ukuhlanya lokhu uthi uhlanya straight but uyabona ukuthi kunokuphazamiseka yabo lonto ngoba ngitshela khona omunye nje wabo owabuya uthatha iBhayibheli walibhala lonke exercising ngithi mina lo muntu ushuthi kunezibele isikhathi nje sokuthi iBhayibheli lonke alithatha zobhalisa alifundi ngani khona la iBhayibheli indeli ngoba kuthi unikezwa lona lapha no indlu incane ingaki nombhejana netoilet la emina kufanele ulale mabecaza yabo uhlala kanje ufuna ukuhlale nanka amavasi lezingubo zakho ezincinzayo izona ozenza isihlalo sakho idakisho kuthiwa kufakelwe yini kuthiwa kuyabanda ke lapha yabo idakisho kanti kunama camera la kune speaker la awuyivulelwe ni stage iredo iredo uyivulelwa lapha ereception awungene ukuthothula lesi Afrikaans isonto lonke Afrikaans awuyazi uyabona lonto le ukudla uzokuvezelwa la isicapha lesinento engathi iyavuleka kanje wena wabona esitolo uyabona umuzi othenga esitolo isikhadlana lesiye lento kodwa uyayiphusha uyasiphusha nje lento iphushwa iphoyisa ivuleka kanje bese faka ukudla la uhle yabo uyayicabanga leyo mpilo uma uya toilet kufanele uveze izandla kule ndawo lengisho uboshwe izandla nenyanga uma usufika etoilet lapha uqaqa izandla kuphela uboshwe inyanga kuthiwa ugeza ubuye uzovalela uyazazi iboshwe wafika nazo kodwa usungayiboni uniboni labantu enabo la section ni communicate ngokukhuluma mhlawumbe ukhipha amanzi la etoilet ngithi toilet ilokuza zamkhipha amanzi ethi ukhulume la etoilet umuntu ngale
noma umemeze khona hey ngikhuluma nixhumane kanjalo yabo uyabona nje mfethu nompilo ukuthi ithafu kanjani so babuya mfethu behlanje abanye kwathiwa bafika bakhishwa iDurban dust lapha lezo lonto bathi ukudizwa ngedonki piri ibhadi kabi kuthiwa yezini keep iDurban dust nizana leyo nto la amaXhosa wadlali lapha ayasithela isibhaxu so eBhongweni ke bafethu indawo ijele elisatwa isiboshwa nje ayisiboshwa esicabanga iBhongweni ngoba liyazi ukuthi hayi cha hayi lapha bayiphendulela uhlanya lapha kuthiwa basho njalo futhi hayi siyayiphendulela uhlanya lwethu so ikunejele njalo kuthiwa nejele njalo la eSouth Africa bafowethu nababukela umkhanya ukuthi kunejele nje njalo akudlalwa ke kulona ungathi mhlawumbe nabanye nobona mhlawumbe umuntu ubuye emakhaya kade phela nibone ngathi useyagula mhlawumbe mina ngathola information ngizozo kuthiwa waya kulelo jele ekuthiwa iBhongweni mkhanya kudeke bafowethu subscribe bani ni like njalo bafowethu ni comment see you next time.